Mfowethu asikubingelele Red Dog Entertainment isikwamukele ninjani mfowethu? Mfokabela kunjani? Hayi siyaphila. Hayi siyaphila mfethu. Asibingelele emakhaya ababukeli ehlelo lethu lapho sithi Red Dog Entertainment lapho sikhuluma khona ngomculo wakithi, umculo kaMaskandi. Mfokabela yini esiphethe namhlanje? Mfowethu ngifuna nje ukusichazele kabanzi ngokukhula kwesizwe samabhinqa nanomthelela waso omuhle nomubi endimeni kaMaskandi. Ungathini ngalesi sizwe esikhulu kangaka? Mfokabela masikhuluma ngesizwe samabhinqa sikhuluma ngesizwe esikhulu esingakaze saba khona emlandweni. Masikhuluma ngasendaweni zomculo asikaze saba nesizwe esifana lesi esifana samabhinqa kuwo wonke nje umculo jikelele. Ngoba masikhuluma ngabantu amabhinqa sikhuluma ngabantu abangabalandeli abathi into yabo bayimela noma ngabe kunzima kanjani bayimela. Uma ngabe bethi umculo noma umculi bamkhonzile bayakwazi ukumela lokho. Isizwe samabhinqa sisibona sikhula kakhulu uma ubheka la sisuka khona sasinje. Kodwa ke into engiyithanda kakhulu ngoba sike sahamba saxembukana kwaba nalabo ukuthi manje abanye bathi mina ngihamba nobani lokho kuthiwa oqhawe lami. Kodwa ke uma sibheka namhlanje sibone ngathi lento yoqhawe lami emculweni kaMaskandi ithi ukuphela ngoba siyabona ukuthi abaculi abasafika endimeni bayayithola isupport kakhulu okwendlula isikhathi saphambilini. Lokho kubonisa ngokusobala ukuthi amabhinqa asakhule kangakanani njengamanje masibheka indawo yomculo akhule kakhulu ngoba akwazi manje ukuthi noma ungayena umuntu mhlambe onegalelo elithize emculweni kodwa ufika uma ngabe nje ushaya ingoma emnandi ufike nento abantu abayithandako into elalelekako futhi eyenza ukuthi bakwazi ukujabula mangabe beyilalela bayisupport lento leyo. So into engayisho nje ukuthi isizwe samabhinqa sinomthela omningi kakhulu mfowethu ngoba ubona nje nabo ongizwe sebaze baba osihlalo bakhona bakhetha babe osihlalo ngoba babonile ukuthi yisizwe lesi sidinga ukuholwa ngoba ngeke unibe isizwe ngoba nje sibiza ukuthi isizwe samabhinqa ukuthi siyamdinga umuntu ozosihola lesizwe leso. So ingakho manje sithola abantu abafana nongizwe bethi cha basihola lesizwe samabhinqa. Awu siyabonga mfowethu wayichaza kahle. Mfowethu ngifuna singene nje kafushane sike sabona insizwa osaliwa zishaya iMets esezingeni eliphezulu lapha ya mayelana nemincintiswano. Ngifuna mhlambe uwayibona lento wayihlaziya nawe njengomhlazi ngendlela yakho ububi nobuhle balezi ayibalo ebeyishawa insizwa usaliwa nondoni behamba lapha ke noGqizile. Ungathini ngale ya Mets? Mfokabela isikole siyahlupha sihle sibuye sihluphe isikole yabona ngoba le ya Mets ibibhala lapha yakho le board leliyana inakho ukuthi na uyibhekile ngelinye sokuthi hey yabona uqinisile lo muntu kodwa ikhona futhi into ethi mangabe ubhekile uma ngabe kungenzeka lezibalo zakhe nakazenza ngoba ubale ukuthi unama followers over 100k ku-page lakhe le-Facebook. Kodwa ke ngoba ikhona lento ebiza ukuthi ukubooster i-page eyenziwa abantu nje abadlala social media bayabooster ama-page. Lokho into esiyaziyo even nawo uFacebook awufihli lokho uyakuthi nje boost i-page lakho nje ufuna kuhambe kahle. Ake sike silandele lapho ukuthi labantu osuna kuthiwa uyabooster labantu osuka unikwa bona ukuthi babe ngama-followers akho abantu ababuya ibhoko noma mhlambe abantu abakulandela ngoqiniso na mhlambe abantu aba-edda inamba ku-Facebook page lakho ngoba uma kuzokwenzeka ukuthi abantu aba-edda inamba ku-Facebook page lakho kodwa ababona abalandeli bakho kuzoba inkinga lezibalo zakhe usaliwa angeke zisebenze. Yeah ngoba futhi asike isiqiniseko sokuthi uma ngabe mhlambe ufollowe usaliwe ku-page lakhe noma undoni noma oGqizile asiqiniseke sokuthi mangabe kunemncintiswano vele uzomvotela yini uyabona athi 100k abantu maybe abantu abangamlandela ngoqiniso bamvotele mhlambe ngaba 15k. So ibalo zakhe zinhle impela uma ngabe kuthiwa ngokweqiniso ngempela abantu laba sokuba lapha ya epage vele nakuthiwa kuvote bayavota kodwa uma ngabe engavoti le ibalo zakhe azisebenzi ibalo zakhe lezi ngeke zibe iqiniso ngoba mina bengathi abake izinga labo saliwa
bayaziwa impela kodwa angiboni ukuthi basezingeni ukuthi bangaze babalekele incintiswano ngoba azikho izinto ezitheni empilweni abazowinile noma abazihlomulile ngomculo okwamanje. So kusadinga ukuthi bangene nje noma imiphi incintiswano ekhona bashayeke baphume bashayeke until babone ukuthi bakhatheleke noma mhlambe sekukhona abakuzuzile then ke sebangadonsa amagiya babele emuva. Hayi mfowami siyabonga mfowethu ngicela unxenxeka ababukele ekhaya lapho ukuthi ba-subscribe la ku channel futhi. Babukela emakhaya umshikashika wala yonto umshikashika wedatha umshikashika ka social media yonke into manje itholakala khona. Mawungena data uthembene mawunganalo nawungena social media uphilaphi ngempela ngoba wonke umuntu omusha namhlanje ngisho namakhehla anentsheba asaphila social media uma wena ungangeni khona uphilaphi. Siyancenga lapha emakhaya sithi nansi i-page lethu noma i-channel yethu lapha iyatholakala ku YouTube iyatholakala futhi na ku Facebook Red Dog Entertainment la uzothola khona yonke imisebenzi yethu. Sikhuluma ngani ngomasikandi wakithi sichazela abantu ngezinto ezenzakalako neyisazokwenzeka nento nenendlela esiyibona ngakhona ukuthi umculo othize noma umculo uma ngabe ume ngalendlela uyakiphi direction ngoba umculo kancane kancane mawubhekile i-direction yawo iyachinja from esikhathini esendlulile uyahamba uyashintsha kodwa thina sikhona la sizohlaziya sibheke sikutshele ukuthi yabona njengamanje umculo uma ngabe umi ngalendlela kwenzeka ngalendlela i-direction oyithathako ile wena hlala nje lapho epage ni usubscribe ucommente thine soyiphakazishisa. Siyabonga.